Scandi Trends ulapha ku-Facebook ubuza i-question ebalulekile umnazo lela page uthi bafowethu kunalephi kuSminoff kule game. Ubuza umbuzo obaluleke kakhulu abantu okumele beyibuze wona and abantu-ke nabo bayayibona lento and futhi bayibhekile lento. Soba senibele lento Fast Futhi TV la sikhuluma ngodaba likaSminoff, uSmiramira oseyibiza uSmiramira kule game ngenxa yezinto ey'thize-ke ethe abhekana nazo. Umsebenzi wakhe ukhona laphana-ke online, Spotify, YouTube, iTunes nakwezinye iy'ndawo. Kodwa la ku-YouTube mehlwane eyenzakalayo laphana. Kunokuxhopheka okwenzekalayo. Abantu abangaka-understand-i ukuthi kubuyaphi. La iy'ngoma kaSminoff ey'bonakala sezino-8 days zifakiwe manje babona abantu ama-views engamechi indlela uSminoff enza ngakhona izinto. Mina ngizokhuluma-ke engikucabangayo bafowethu, angifuni ukuze ngidideke. I-album kaSminoff nesikhathi esithize yaphuma, kodwa umsebenzi wakhe uye wabambezeleka ukuthi uphume. Noma usuphuma uye wangena waphinde futhi walahleka online. Asazi ukuthi bekudalwa yini lokho, kodwa waphinde wabuyiselwa. Okwenza ukuthi yena-ke lento yokuphuma komsebenzi online uphinde ubuye udala inkinga kubaculi. Asazi ukuthi ivelaphi lento intsha into eyenzakalayo, asikaze siyibone before. Eminye imisebenzi kaSminoff la ephostwe elinye ipage elizenza umbheje laphana ku-YouTube njengoba nibona-ke lithi Mbheje SA. Ingoma le ikhompyutha 99,000 iphume 10 days ago. Ebese kuthi umsebenzi kaSminoff ukhompyutha 8 days la. Niyabona ukuthi-ke kunomehluko. Ubusubuyiselwa kamuva lo msebenzi kaSminoff. Ngeke ngawubona waphinde wathi awusekho, waphinde wayilungisa i-link. Ubhekene nama-challenges amaningi uSminoff ngesimo somculo wakhe. Kunzima bafowethu, angazi indaba ye-management, kukhona umuntu osebenza naye omsizayo ngokuthi afake into zakhe online because bekhona umuntu esebenza naye. Hence ingakho nibuka negama elithi Smiramira engasasebenzisa uSminoff, ngoba uma usebenza kuba nomuntu osuke phambili ekusiza ngezinto ey'thize, ukufaka umxoxo online, ikhampani ezo-distribute-a, ama-revenue ozowenza umculo wakho. Lo muntu ozokuhlela ama-interview, umuntu okuthathela ama-bookings or akubhekela umsebenzi uma kunama-event athize, umuntu ozokubhekela ukuthi yena ungasebenza nobani in terms of ama-collaboration, etc. Kodwa-ke kubonga ngathi-ke inkinga sabhekana nayo uSminoff ileyo-ke ukuthi yena kungenzeka ukuthi akekho umuntu omsizayo, maybe angazi, or lapho asizakala khona-ke kungenzeka ukuthi abalandeleli izinto ngoba le into edinga ukuthi ube nomuntu ozohlala eduze kwakho abheke umsebenzi wakho. Wena ube umculi uqhubeke nokuphefoma wenze iy'mangaliso stage, umsebenzi wakhe ukucula, hhayi thawari ukuthi umsebenzi wakhe online ukhona noma awukho. La ku-Spotify nawo wathatha isikhashana ukuthi ubonakale. Babebuza abantu ukuthi ubani kanti bethi uSmiramira. Uma uthi uyasesha uSmiramira kuba umzukuzuku ukuthi uthole ukuthi uSmiramira, but finally kwagcina-ke etholakele-ke, right. Umsebenzi wakhe-ke waqala phansi wonke into. uSmiramira bena-0 monthly listeners. Abantu-ke lokhu bengenayo lapha bebhekela umsebenzi wakhe bawu-194,000 njengamanje, okuyinamba enhle kakhulu for umuntu oqala phansi from scratch. Iy'ngoma zakhe lezi ey'hamba phambili lezi njengoShembe, njengoba niyibona ukuthi iphusha kangakanani-ke, ziwu-10-ke ey'velayo iy'ngoma laphana kwi-list. So kukhona okwenzakalayo, inkinga nje ilaphana ku-YouTube, ziyangena ziyaphuma, so kugcina ku-confuse abantu bedlala iy'ngoma wrong endaweni e-wrong. So asazi ukuthi izogcina ilungisekile lento, kodwa kuyabonakala ukuthi kunenkinga enkulu. Njengoba niyibona-ke zo-10 la iy'ngoma kaSminoff zonke zino-100K or more. Ingoma nje enama-streams amancane yiyo le ethi 121,000 ethi ngabe nidakiwe, yabo zonke-ke si-more than that, right. Le nto-ke ike yenzakalani-ke phambilini kokuba noMthandeni SK, ingoma yakhe ethi iDubai yasusa umsindo kakhulu, wakhuluma ngamagama aphezulu ukuthi i-professionalism ayikho kanjani njani. Yabona kwaba noku-complain-a nje, kwagcina kuphuma ingoma ethi gcina ngci, eyalandelwa-ke yiyo lethi iDubai after iy'nsuku abantu kade beyilindele. So nayo-ke yadileya-ke ithe noma isiphumile ku-YouTube yona kaMthandeni ethi iDubai ihamba noma who, intokwazi la abasanda kuwela khona-ke i-Record of the Year okungokwesibili kulandelana kwa-MTN Awards eGoli. Umlando loyo, waphinde wawina-ke ne-Music Video of the Year ngayo ingoma ethi Gucci, obuye futhi umlando loyo, into eqala ngqa ukwenzeka, right. Asikho-ke lapho ingoma ethi yena Dubai ingena after isikhathi, kodwa-ke abantu-ke bayidlalile i-290,000, but le nto iyayibulala i-interest kubantu, umsebenzi lokhu ufika amancozu because abantu bagcina bengazi ukuthi benzani nokuthi benze njani. Into ikhona ngapha ayikho.
lento kumele ihambisane. We all know very well ukuthi when it comes to training, people like ama-Red Nation, abantu abathanda umculo wamthandeni bamphusha kanjani uLanga, benza sure bayaqondanisa. So into enjengalezo ziyabadisturb njengoba kuphumile ne-EP yabo both on YouTube and Spotify. Those are the unfortunate things ezenzakalile-ke kumaskandi ezisazokwenzeka nakwabanye abaculi-ke. Njengoba sibonile-ke nengoma laphana kaKhuzani naye ngathi ayisadlali, sengikhohliwe igama layo kodwa bayayazi, oh ngisheshe nangijaja. So kunenkinga nje ekhona, asazi into izilungiseka nini. But-ke indaba ebhekene noSimiramira bafowethu, akuyona into yokuhlekwa, akuyona into yokudlala ngayo, into eyenzeka nakomculo omthandayo. Yes, kuba khona ukungaboni ngasolinye, but lesi isinkwa sakhe lesi, into adla ngayo umndeni wakhe, isinkwa zey'ngane zakhe, yokuthi yena aye phambili nempilo. Kodwa uma kwenzeka kanje gcina sekudida ngempela, ngabe ukude kakhulu umsebenzi wakhe. Abantu ade bewulindele umsebenzi wakhe ukuthi uphume for isikhathi eside. If usufika lo msebenzi lo usuyalimala, uyabona, because uyangena uyaphuma. Asazi kuzolungiseka kanjani. If kumele athole usizo, kumele asizakale ngendlela thizeni, ngoba khona into eyenzakala laphana online ekufeni umculo, kuyangena kuyaphuma, kuyangena kuyaphuma. Akuzona-ke iy'mpawu ezinhle-ke lezo if mina-ke ngimubona-ke ngaleyo ndlela ukuthi hhayi kuyalimaleka. Kodwa-ke okunye nokunye sesizokuxoxa-ke ngelinye ilanga. Besibheka nje le post because abanye abantu abasihlupha ngokuthi beyibuke into ngamehlo ajulile. Kumele uyibuke ngamehlo ajulile le nto le. Kodwa kukhona ukuthi iy'nkinga zisazoba khona kubaculi basazolandela futhi bekhiphe umsebenzi wabo, ngoba usuku kulindelwe ngale album ngeke sakhishwa ngalo. If umculi esekhipha umusic wakhe uphinde uphume futhi online, so kusazoba nama-challenges. Asazi ukuthi ubani-ke ongenze kahle umsebenzi wakhe, noma ikhampani le-distributor or ubani akasazi, or abaphathi abaphethe abaculi or amakhampani ababhekela umculo. Asazi ukuthi ubani okungenzi kahle, kodwa khona okungenzeki kahle somewhere, and abalandeli bayaphelelwa isineke uma lokhu kwenzeka izinto ey'njengalezi, okwenza ukuthi kube nzima ukuthi belandelele umculo wakhe, bewu-enjoy, bewuphushe njengoba sibona bekwenza nabanye abaculi. Indaba yami ngizoyibamba lapho ngisahle sodibona okuzayo. Siyabonga, siyiNdlovu Fire, Soweto TV.